Kuzalo fano sete yawo mtholi cha yoza kuzulubona ngabudala bakhulu bafela isikhathi sakhe njengendlela ehleleke ngayo phansi ngokuthi kuzokwenza cha lapha ngingabaqoqa lokushilo babuza kodwa nje ngizocela ukuhoxa la ekuxhawuleni nasekuleni ngomnotho nalabantu labo ngathi lawa angijolisa akazi bethu masichazela kancane abantu lawo akazi uthini kodwa into engiyidingayo ngoba nephambi kokuholi angithi uyabona izinto ziyathatha ekugcineni akumele ngingachaza ngathi ngingomholi ocishe phethe igodolo akufanele ukuthi bese kube nento nami ezoxolisa igama lami noma ngixolise ubuholi lobu obukhona awuthu Angempawuli ngesami sana. Ngiyabele gqoke emakhasi. Hawu. Hawu. Bawuthi uyawala lokho aqhubeka ukuthi. Ngoba yazi ukuthi ezinzima zisuka. Ngoba sesibadala masingaka. Ngoba khona abantu ababuleka kithi ezinzinto ziyalimaza ngisho indimi. Ngifuna futhi exolise la ngomfana lo wamshayeli uyazi. Yabo. Ngifuna exolise lo. Amaglasi mawuthi unenkinga ukuthi ewakho azogwa yini ngamxhawula. Noma enixhawula umfana. Okwengoma ngeke kwenzeke. Mawuthi singavumelana ukuthi ezogidela nowengoma.